Hayi, phinda ngathi wena uphilile ikhanda lakho. Ngeke uvele uthele njengamanzi endlini usubona abazali. Kanti manje mina ngiyoze nginyonyobe siyakujolana yini kanti? Ngithe wena uma ngikufonela uphuma ugijima. Uyabona kokulandelayo uyongifica ngiqhiniseke lapha kadladla. Ngidloqwe nonyoko ngisineka ngibheka phezulu. Umphatheleni umlungu. Ayikho into ezokunika. Lalela la wena lalela la. Uyozwa ngami mhlazana engasafanele uphathe lutho yazo. Sengiqedile. Phinda. Sengiqedile phinda. Awungitshele wena uyothini uyihlo mhlazana wathola ukuthi wena wantshontsha le laptop kaThulisile wakunika yona. Musa ngithuza ngaleyo ngeke uyenzeke leyo nto. Ngeke ayivumele leyo nto umpangazitha. Awuncinci. Manje wena wazi umpangazitha okudlula mina wena. Ngiyeza laptop ya-anti wami. Isiphelile isivumelwano sami nawe. Indima yami ngidlalile. Akunasivumelwano sami nawe esiphelile. Sinesisho isivumelwano yabona kusukela manje mama. Nompangazitha kwaze kufama umusa. Mangabe nithi kuxuma kufanele ungibuze ukuthi butiphinda ngixhumeke ngishaya izandla noma ngigcine ngishiye lapho. Khuluma nami ke umphatheleni mlungu. Into engiyaziyo kuphela ukuthi umama uncane nokubuthsanele bayohlangana emahhovisini lawa umasipala. Mhlanje.